It's Mega Grace on Vuma FM, adult radio for the young at heart, 7 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba sengiyavala nanti ivesi elilodwa ngizokufundelelo ngomhla ka-29 November 2022. Bamba sengiyavala. Incwadi Izenzo 17 verse 23 kuphela. Ngokuba kwathi ngihamba ngibuka izinto enikhonzayo ngafumana nealtar okulotshwe kulo ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwayo lokho ke enikhonza ningakwazi yikho engikumemezela kini. Ngafumana nealtar okulotshwe kulo ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwayo lokho ke nikhonza ningakwazi yikho ke engikumemezela kuloknina. Leli verse namhlanje eksene ngicela ukufundela lona uPaul la wayihamba ezulazula nje eAthens hambe buka indlela abakhonza ngayo ezoshumela ivangeli likaNkulunkulu ophilayo mayezulazula ehamba ubona kubhaliwe ama-altara oNkulunkulu babo babhalwe ngamagama abo abhalwa nangezinto abazenzayo alotshwa mayedlula uyabona ukuthi nandi i-altar loNkulunkulu wenza ukuthi noNkulunkulu wenza ukuthi noNkulunkulu wenza ukuthi ayebhalwa kama-altar kushiya ukuthi hayi lo Nkulunkulu semkhonza ngoba usenzele u1 and 2 bese babhalela lapho. Kodwa uthi mayezulazula khona i-altar akalificayo ifica i-altar libhaliwe libhalwe ukuthi likaNkulunkulu ongaziwayo. Mayelibole li-altar libhalwe ukuthi likaNkulunkulu ongaziwayo kusho ukuthi babebona lo Nkulunkulu leli altar enza izinto eziningi nezinamandla nabangakwazi kuba bebe specific bethi lo Nkulunkulu wenza ukuthi baze babhala bathi likaNkulunkulu ongaziwa. Ngifuna ukuthi namhlanje ekseni lo Nkulunkulu uPaul akakhuluma ngaye uthi yena ke uNkulunkulu mina engizonishumayeza yena engizokhuluma ngaye uNkulunkulu ongaziwa okusho ukuthi lo Nkulunkulu ayikho into eyodwa engaba specific ukuthi uNkulunkulu walento kuphela kusho ukuthi ayikho into engeke kwazi ukuyenza kwazi ukuzeza zonke izinto kusho ukuthi asikho isimo angakwazi ukusixazulula ayikho inkinga akwazi ukuyilungisa baze bahluleka bangazi ukuthi bazoba specific bethu uNkulunkulu wani ngoba lo Nkulunkulu wayifika umuntu onesifa vela phile kufika umuntu ogulayo vela phulukiswe kufika uNkulunkulu onemimoya ethile avela phile bathi sizothi lo noNkulunkulu wani lona ngoba ye manje lo Nkulunkulu ayikho into emahlulayo lo Nkulunkulu ayikho into akangakwazi ukuyenza lo Nkulunkulu wenza konke wenza nabafile bevuke wenza nabangaboni babone lo Nkulunkulu wenza nabangakhuluma vele bekhulume enze nabafile bevele bevuke ekufeni siyothi uNkulunkulu wani lo ngoba zonke izinto uyakwazi ukuzenza bathi asinalo igama elilodwa singamnikeza lona sivele sithi uNkulunkulu ongaziwayo uNkulunkulu okwazi ukubhekana nesimo sakho uNkulunkulu okwazi ukubhekana nezinyembezi zakho uNkulunkulu okwazi ukusula uyihlazo lakho kusula namahlazo akho namhlanje eksene ngithi lo Nkulunkulu ongaziwo namandla usenamandla namhlanje okushintsha isimo sakho nokushintsha imeko yakho nokushintsha igama lakho uNkulunkulu ongaziwa ongenasimo esimahlulayo ongenasimo angeke kwazi ukusinqoba nokusahlula uthi uPaul lowo uNkulunkulu enithakaziyo okusho ukuthi lowo uNkulunkulu owenza konke nongahlulwa ilutho yena engimemezelayo namhlanje eksene nelesimo sakhe engakwazi ukusibiza ngegama na ungakwazi nokusichaza ukuthi simo sini ifuna ukuthi eksene ukhona uNkulunkulu ongaziwayo onamandla okwenza zonke izinto okwazi ukushintsha zonke izimo noguqula konke emhlabeni nokwazi ukulungisa konke nalokho abantu bese bethi akwazi ukulungiseka kodwa lo Nkulunkulu ongaziwayo okwazi ukulungisa zonke izimo nesakhe isimo ngasilungisa nesimo esehlulo dokotela sebekutshela bethi hayi yabona ke masufike kulesi stage salesi sifo ngeke usadabula kodwa ukhona uNkulunkulu ongaziwayo ongena la khona sekuthiwa sekuvaliwe ovula sekuthiwa sekuvaleke iminyango uNkulunkulu ofohla njengamanzi obhalperism igama lakhe ozofohla nasesimeni sakho ngifuna ukukutshela ngaye lo Nkulunkulu ukuthi ukhona uyasibona isimo sakho uyayibona inyembezi zakho uyakubona ukhandleka kwakho uyalibona usizo lwakho uyakubona ukhathazeka ungazi uzohlanganisa ini kuphumeni ukhona uNkulunkulu ongaziwayo ozolungisa nesimo sakho abantu abangasazi ozolungisa nesimo sakho abantu abangasunderstand kodwa ngoba uNkulunkulu onamandla uyasazi isimo sakho ungalilahli ithemba khona lo Nkulunkulu abaze bangazi ukuthi bazomchaza bethu ubani he is indescribable akachazeki lo Nkulunkulu kusho ukuthi akho simo esingathi masifika athi hayi lesangisazi nesakho uyasazi nesakho uyasibona nesakho ngasigoqula nesakho uzosishintsha uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wakho konke ophezulu kwakho konke ungakhathazeki ukhona lo Nkulunkulu onamandla nophilayo abathi uNkulunkulu ongaziwa. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega